Luke 1:37 wona nje kuphela, and then we pray. Ukhona ungangifundela nje, bazalwane? Oh, ngicela ucela, yeah. For nothing will be impossible with God. Yes. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Cela unike nomama uMthimunye. Ngiyayithanda leya language, umama uMthimunye ayiphethe. Yes. uNkulunkulu akehlulwa lutho. Nakho ke, awuyiphinde, awuyiphinde, awuyiphinde mawami, awuyiphinde mawami. uNkulunkulu akehlulwa lutho. Father, we thank you for your word. Liphilile. Linamandla. Khuluma ngalo silalele ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Ya, ngiyasithanda iSwati. Simple and straightforward. Amen. Ya, bano bazalwane, ilona izwi likaNkulunkulu engifisa ukuba silibheke namhlanje ebusuku. Lithi uNkulunkulu akahlulwa lutho. Ya, sona nje statement engifuna sigoduke naso. Amen. Uthi nje uNkulunkulu akahlulwa lutho. There is nothing impossible with God. Ngiyayithanda i-Amplified, bafowethu. Amplified ithi, "For with God nothing is ever impossible." Bese ithi, "And no word from God shall be without power or impossible of fulfillment." I like the second part. Ethi, "No word from God shall be without power." Lawa amagama, wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu aphelezelwa ngamandla. Shuthi uma engaphelezelwa ngamandla awaphuma emlonyeni kaJehova. Likhona, bazalwane? Yeah. And shall be without power or impossible of fulfillment. Le verse, hey, le verse, it gives me answers of the question that I have for God. Inginikeza impendulo zembuzo engina imibuzo enginayo kuNkulunkulu. Sometimes we ask the Lord ukuthi why it seems like it's not happening, why it seems like it's not happening, why I'm like I'm struggling to drive. But le verse, it's nothing is impossible with God. Ngamanye amagama, lelizwi likaNkulunkulu likunikeza isiqiniseko, ikunikeza iassurance ukuthi kwisimo obhekana naso noma kwisimo odlula kuso, kube sengathi usuvimbekile, akusekho kuya phambili, noma kube sengathi kukhona isikhathi esesikushiyile, but this verse ithi akukho okungenzeke kuNkulunkulu. Ngamanye amagama, kukhona umuntu osethi sengidlulelwe isikhathi sento ethize, but ithi lezwi likaNkulunkulu akukho okungenzeke kuNkulunkulu. Noma ngathiwa leso sikhathi sesidlulile, but kuNkulunkulu akukho okungenzeki. Ngamanye amagama, ukudlula kwesikhathi akuexist kulelizwe lithi akukho okungenzeka kuNkulunkulu, akuexist. Khona, bazalwane? Yeah, there are people right now, they are stressed, they are devastated, they are broken because they thought God has failed. Khona, bazalwane? Yeah, they thought uNkulunkulu uhlulekile, uNkulunkulu. Ungilahlile uNkulunkulu, kuphelile ngami, but namhlanje nginempendulo yakho konke lokho ukuthi akukho okungenzeke kuNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Ya, akukho. Noma ubuke ngazuthi usufika olwandle olubovu, awu, kodwa Nkosi yami, wake wahamba nabantwana bakwaIsrayeli uMoses, esebhekane nolwandle olubovu, wathi uyaphenduka, khona impi ngemumva, impi kaFaro yabalandela. Bethi uyabheka ngaphambili, khona ulwandle olubovu. Bafowethu, ayikho, akukho kuya ngala, akukho kuya ngala. Ngaphambili there is Red Sea, kunolwandle, ngemumva kuney'nqola zempi zikaFaro. Kodwa kwasho ukuthi leli zwi la applya kuMoses ukuthi akukho okungenzeke uNkulunkulu, akukho okungenzeke uNkulunkulu. Yeah, sometimes ukufikela ubona khona ukuthi sekuphelile, akusekho kuya phambili, akusekho kuya emuva, uvela uhlale phansi. Kodwa ngicela uye ku Luke 1:37, ufike ufunde ukuthi akukho okungenzeke kuye, akukho okungenzeke kuye. Bhayibheli lithi uMoses waphakamisa induku, lwavuleka ulwandle, because kwakukho okungenzeki kuye. La khona amehlo abantu beyitshela ukuthi sesibabambile, uFaro etshela ukuthi sesibabambile, akukho la bengaya khona, but uNkulunkulu wama ezwini lakhe, wama ezwini lakhe, wathi akukho ongenzeki kumina. Khona, bazalwane? Wathi akukho ongenzeki kumina. Haleluya. La sifunda khona, sithola izwi likaNkulunkulu lithi there was a man, his name was Zachariah, and then le ndoda yayinonkosikazi uElizabeth. Then iBhayibheli lithi, I like le verse ngoZachariah malimchaza, lithi izwi likaNkulunkulu, both of them were righteous. uZachariah kanye nonkosikazi wakhe, both of them were righteous in the sight of God and walking blamelessly. Babehamba bengasoleki. Nikhona, bazalwane? Yeah, ayikho into eyayi wrong kubona, ayikho into eyayi wrong, ayikho into owungamsola ngayo. Baba us phambi kobuso bukaJehova. Nikhona, bazalwane? But there is something ekubeni righteous kwabo, ekubeni ekuhambeni engasolekini kwabo, kodwa babengenayo umntwana, babengenayo umntwana. Khona, bazalwane? Ithi iBhayibheli uElizabeth wayeyinyumba ngoba wayesemdala. Haleluya. Yeah, wayesemdala. Ngamanye amagama, isikhathi sasezidlulile ngokwabantu. Nikhona, bazalwane? Yeah, isikhathi sase sidlulile ngokwabantu, ngoba esabantu isikhathi esikaJehova sifani nesabantu, asifani nesabantu. Nikhona, bazalwane? Esabantu siyadlula, sabantu, isikhathi sabantu siyadlula. Uze umuntu uthi ha, usephelelwe isikhathi, ngoba esabantu isikhathi sinjani? Siyadlula. Kodwa sikaJehova, as long kusakhona uNkulunkulu, as long kusakhona uNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Ya, ngoba ezakhe indlela nesikhathi sakhe asifani nesikhathi sabantu. Khona, bazalwane? Now lithi izwi likaNkulunkulu ke, this guy uZachariah, he was a priest ethempelini. Lo nkosikazi wakhe eyinyumba, engazali, but he was a priest ethempelini. Khona, bazalwane? Ngamanye amagama, waye umfundisi ethempelini, but there is a situation at home, but he was a priest ethempelini. iBhayibheli la ngithanda khona lithi he continued with his purpose noma with his duty to be a priest. Ngamanye amagama, ungazali komnkosikazi wakhe akumvimbanga kwiduty yakhe. Nikhona kodwa, bazalwane? Ya, isituation ekhaya ayizange imhindarishe ekwenzeni umsebenzi waNkulunkulu. Nikhona kodwa, bazalwane? Ya, isimo. Ayebhekene naso songamthola umntwana akuzange kumvimbe ekuseveni uNkulunkulu. Bazalwane, niyangizwa? Kodwa isituation ayebhekene naye ekhaya akuzange kumvimbe ukuthi aseve uNkulunkulu, because we serve the Lord even if there are some situation, but we serve the Lord. Nikhona, bazalwane? See, we serve the Lord engazuthi akukho lutho ekwenzekalile, but we continue to show up and serve. Hallelujah. Because there are people who need God in you. Yeah. Some people, they don't need your situations, but they need God in you. So it's better to show up and serve despite of your situation. Show up and serve. Show up and serve. Nikhona, bazalwane? Because some of the situation azokwenza ukuthi uhlale phansi ngenxa yamaqhinga esitha, so that people ngeke bakwazi ukumthola uNkulunkulu okuwe, but you must continue to serve noma ngathiwa uNkulunkulu, noma ngathiwa izimo zikuhlasela kangakanani, ubonakala uqhamuka lapha uthi, "I am showing up, I am serving the Lord." Nikhona, bazalwane? Yeah. My duty angimela phazamiseke if ngikwi situation. If ngikwi situation. Touch your neighbor and say, "Neighbor, show up and serve." Yeah. Show up and serve. We serve even if we serve. We serve even if we serve. Khona, bazalwane? Yeah. And then Bible lithi he continued with his duties to serve. Imagine, he is the priest of the temple. People are coming to him with the prayer requests. But yet your prayer hasn't been answered. But some prayers of people are answered. But your prayers is not answered. Umthandazo wakho awuphenduliwe, kodwa uyangena ethempelini uthwele imithandazo yabanye ephendulwayo. Khona, bazalwane? Yeah, and iyaphendula, uyabona ukuthi uyaphendula ngoba uthandazile. Yeah, uthandazile. Ngamanye amagama ukuthi awuphendulwanga, awugodlanga i-access yabo yokuyezulwini. Yeah, ngamanye amagama awuvalanga indlela zabo zokuya kubaba ngenxa yokuthi wena uphendule. Nikhona, bazalwane? But still you open an access for them to be in with the Father, though your prayers are not answered. Nikhona, bazalwane? Yeah, asiyivali indlela, sikhuphuka siphethe imithandazo yabangcwele. Haleluya, sithwele, kodwa uJehova engakasiphenduli, noma uJehova engakuphendulile, kodwa uyithwale yabangcwele. Nikhona, abazalwane? And uJehova baphendule abangcwele, and abangcwele bafakaze ukuthi uJehova ubaphendulile, angakuphenduli. Phela nje uNkulunkulu usuke ebheka ukuthi after that wena ithini reaction yakho. Are you changing the way you do things, noma are you changing the pattern yokwenza izinto ngenxa yokuthi awuphenduliwe? Uyacabanga ukube udikilile nawe wathi ngeke uyikhuphule imithandazo yabangcwele ngenxa yokuthi nami angiphenduliwe, bangakanani abantu engabe into zabe bengayitholanga ngenxa yokudikila kwakho, ngenxa nje yoku? Nikhona, bazalwane? Yeah, lithi iBhayibheli le ndoda continued to serve. He was a priest. Amen. And then bese lithi izwi likaNkulunkulu bathi besethempelini kuyisikhathi sokushiswa kwempepho. Impepho yayishiswa umpriest. It refers to prayer. Kwase kuyisikhathi somthandazo, abanye bethandazela ngaphandle, umpristi onesimo ekhaya sonkosikazi ongazali, kodwa wangena ethempelini ethandaza, ekhuleka enkosini. Then lithi izwi likaNkulunkulu, and the angel of the Lord. appeared to him. Uma ngabe seli ingelosi kaNkulunkulu isivela kuwe isithi, "You have been heard." Umthandazo wakho uzwakele. Ngamanye amagama, into ephendula umthandazo kaZakaria, it was persistence. It was persistent, uqhubeka ungayeki, ngoba asiyeki. Nikhona bazalwane? Asiyeki. Uma engasiphendulanga nje, asiyeke ukuthandaza. Maye ngokuthi sithi siyathandaza, inkosi ingakuphenduli, we don't stop praying. Uphinde uqhubeke uthandaze, ungayeki. Uthi uthandazela into eyodwa kodwa ungayeki, uqhubeke uthandaze. Nikhona kodwa bazalwane? Noma ngabe usukwenzile, uNkulunkulu esekwenzelile umusa, wayithola leyo nto, but we continue to pray, we continue to pray. Khona bazalwane? Yeah, wathi unkosikazi uzawukhulelwa, uzale, azale umntwana. Unkosikazi uzawukhulelwa, azale umntana. Lo mntwana uzomqamba ngokuthi uJohane. Yeah, ngeke aphuze uphuzo oludakwayo, ngeke what, because he's the chosen one. And then iBhayibheli lithi ke inceku kaNkuluNkulu, nayi iphathe ngiyithandayo isiBhayibheli, inceku kaNkuluNkulu, the priest, uthi, "Kuzokwenzeka kanjani bese mina ngibona ngani?" Avele yathi ingelosi, "Mina nguGabriel, I'll shut your mouth, ngizokuvala umlomo, because you showed ungakholwa, awubanga nokukholwa." I want us to look the second case kaMaria, la khona kufika ingelosi ithi, "Wena ufumene umusa, uzakukhulelwa, uzala umntwana, umqambe ngokuthi uJesu, uyena ozokusindisa izono zehlabathi." And Mary is asking the similar question ukuthi kuzawukwenzeka kanjani, and then the angel answers Mary, "Moya kaJehova uzakusibekela." But ngala uthi uNkulunkulu uthi, ithi ingelosi, "Shut your mouth." Different la, because Mary was just an ordinary, but the angel of God was confused ukuthi how come inceku, the person who is the priest, akhulume amazwi negative, aveza ungakholwa kanti? How do you lead people if you don't believe? If you don't believe. Khona bazalwane? Bakhona abantu besilisa la endlini? We are the priest of the house, ne? We are the priest of the house. Nikhona bazalwane? So we speak what you want to see, number one, and we speak, we are leading the house. Nikhona bazalwane? So if ukulahlekelwa ukukholwa ekhaya, uzobonakala kanjani njengomuntu ophethe ikhaya if you don't have faith? Nikhona bazalwane? If you don't have faith, because ungumpriest, umuntu wesilisa ungumpriest. Nikhona bazalwane? You must have faith as the head of the house. Nikhona kodwa bazalwane? Yeah. As abefundisi nje, we pray for people and we have faith for people on we have faith on behalf of the people. Sometimes we pray for people who doesn't have faith, but we have faith on behalf of them. That is why God do izinto noma bona bengakholwa, but we used our faith on their behalfs. Nikhona bazalwane? Yeah, so ushuvalwa nje, uvalwa nje umlomo lo ngenxa yokuthi kubonakala inceku, the priest, eme endaweni kaNkuluNkulu but engenakho ukukholwa, engenakho ukukholwa. Nikhona bazalwane? Ya, umtshela makhelwane, "Makhelwane, kuqaphela ukungabi nakukholwa, ungenzeke uvala umlomo." Yeah, eBhayibheli ithi wavala umlomo, kwathiwa umlomo uzovulwa sekwenzeka. Acabanga uvala umlomo for 9 months, uvulwe umntwana esebelethwa because you lack ifaith, lahlekelwe ukukholwa. Khona bazalwane? Lahlekelwe ukukholwa. And then lithi izwi likaNkuluNkulu ke, isikhathi sahamba. And then wakhulelwa uElizabeth, wakhulelwa kanye noMaria. Ithi ngidida kancane le ukuthi uJohn wayefile esiswini sika Elizabeth, wayesehlangana uElizabeth, sehlangana noMaria, waseyavuka. But ngiyalithanda izwi likaNkuluNkulu, yazi liyibeka liyicacise le ndaba, lithi where is this verse now? Lithi izwi likaNkuluNkulu, the child uzakwembathiswa the Holy Spirit esasesweni sikamame. Ikhona bazalwane? Yeah. Lithi the child uzokwembathiswa the Holy Spirit esasesweni sikamama. And then here comes Mary, uhlangana noElizabeth. Uma sebehlangana after 6 months, uElizabeth uzwa umntwana egxuma, kanti leyo moment is the child embozwa ngamandla kaMoya oNgcwele. Khona bazalwane? Yeah, because he is the Father, the Son and the Holy Spirit. So the Son was inside the womb of Mary, and then John was inside the womb of Elizabeth. Uma ngabe sebehlangana, the Son release the God, the Holy Spirit, into the womb of Elizabeth, and then John received the Holy Spirit from the womb of his mother. Of his mother. Ingakho esezwa umntwana exhuma, esezwa umntwana exhuma, ngoba there is something was happening, something miraculously was happening. Nikhona bazalwane? Because when you meet the Spirit of the Lord, something miraculously is happening empilweni yakho. Hallelujah. Yeah, you don't meet the Spirit of the Lord and your life remain as it is. No, you don't. If it doesn't change, it is not the Spirit of the Lord. Yeah. If it doesn't change, if it doesn't transform you, it is not the Spirit of the Lord. But if it changes you, if it transforms you, if it changes you, uma ngabe kuguquka, it is the Spirit of the Lord. Because akwenzeki ifike kungenzeki lutho empilweni yakho. Akwenzeki. Khona bazalwane? Hayi, akwenzeki. Manje amagama uElizabeth wabona isandla sikaNkuluNkulu kuye, okungenzeki aku-exist. Isibabele noma esemdala kodwa wakhulelwa, ngoba noma ngathi isikhathi sase sihambile, kodwa ngenxa yokuthi kushiwo uye ezwini lakhe. Ah bafowethu, uyena oshoyo ezwini lakhe. Nikhona bazalwane? Uyena osho. Lalela, awukho late. Let me tell you tonight, you are not late. Nikhona bazalwane? You are not late. Samukelo lapho msana ukuganga. You are not late. Yeah. Hallelujah. Because yena wenza njani? Ushilo abafowethu. Mayeseshilo. Mayeseshilo. Khona bazalwane? Yeah, you are not late. Ayikho into ekushiyayo. Ayikho into permanent e negative. Eh? Ngisho kahle? Ayikho into e permanent kuwe e negative. Yeah. Angiphinde futhi ngisho. Ayikho into e negative kodwa izoba permanent kuwe. Ikhona bazalwane? Yeah. Ngoba mase kushaye isikhathi sayo, uNkulunkulu usebenzisa lelizwe lithi it is nothing impossible with God. Akukho okungenzeke. kuNkulunkulu. Stand on your feet. We're about to pray.